Sengaphakathi kweSimanzonzo ngilethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefike ngesikhathi. Kuyintozo enkulu umbule emakhaya ukuthi ngilethele nazi indaba zamaskandi. Ngitholele nodaba olusakhulayo futhi lokuthi itaba seDubai isikhwele yadilika umculo wamaskandi iFezi Emnyama, njengoba ibhalile lapha kwi-Facebook page yayo ukuthi lento yenziwe iFezi Emnyama iyamnyanyisa futhi ucela ukuthi abantu beyikhuze iFezi Emnyama ngoba yonke lento lengagcina iholela ukuthi bona bobabili bebambane ngezandla. Abantu abaningi basale bedidekile ukuthi kwenzakalani phakathi kwalaba ababili, njengoba baziwa ngempela ukuthi abantu kade besondelene kakhulu futhi beshaya ingoma emnandi bendawonye, njengoba zawukhumbula bakhipha ingoma efana nokuthi Nomalizo wangeFezi Emnyama, bakhipha nengoma futhi ethi Maboni futhi yathandwa abantu abaningi. Kodwa kuzokhumuleka ukuthi enyanga ezendlule kuya kwaba khona izolo zokuthi i-account ya iFezi Emnyama kade controller itaba seDubai. Lezi izolo ke itaba seDubai ngempela iyayivuma ukuthi ngempela i-account kade nama login details ayo le account le, kodwa waphika ukuthi lesi sithombe sitholakale kule account azange siposte. Okwasolayo abantu abaningi basola ukuthi uDubai waphosta lesi sithombe ngoba efuna uxabanisa iFezi Emnyama nowakwakhe uNkosazi weFezi Emnyama. Kodwa ke emva kwalokho kwaba khona ngempela ukulwa ngamazi nokuhilizisana phakathi kweFezi Emnyama naye utaba yaseDubai, kwaholela ngempela ukuthi bobabili laba bebe ikuki nepanga. Kodwa oxaba abantu ukuthi yikuphi manje okusho sekuvelile, njengoba ngempela itaba seDubai sibhala kanje nezinkundla zokuxhumana ukuthi lento yenziwe iFezi Emnyama iyamnyanyisa futhi bengagcina ngempela beze beshayana. Abantu abaningi bayibuza ngoba udaba bese ngichaze ukuthi udaba olusakhulayo. Nami ngizokulethela futhi uma sesitholile ngomthombo wethu ukuthi yini edala ngempela ukuthi laba bobabili ngathi ipi yabo futhi iyavuka manje. UDubai uphinde futhi watinyela nabalandeli bakhe iFezi Emnyama, lapha abalandeli ngempela beFezi Emnyama bathe ngempela manje usedlela ejeni A5 uma ngempela esekhwela edilika kubo, njengoba eshilo ngempela ukuthi uzoshaya iFezi Emnyama ayibhanqe nabalandeli bayo. Abantu abaningi bayigxekile ngempela iDubai ukuthi akaqale ethi kwehlisa umoya ngaphambi kokuthi ebhale kuFacebook, ngoba lento ayenzayo agcina iholela ukutheni ukuthi ibulali igama lakhe. Bathi futhi njengoba sekuleli izinga umuntu omthathe wambeka wamveza ebantwini uyena iFezi Emnyama, kuzokhumuleka khona ingoma ngempela ethi Nomalizo lapho esaqala khona abantu abaningi ukuzwa yona izwi letaba seDubai. Abantu abaningi bathe kumele amhloniphe iFezi Emnyama ngoba iyona iFezi Emnyama yakwazi ukuthi imveze kakhulukazi esizweni samabhinqa, ngoba thina ajwayele ukulalela eminye imiculo efana no hip hop or i-rap. Bukele emakhaya kuthini uphola wakho, ngabe wena uyazi ukuthi yini manje esedala ukuthi uDubai ngempela athi iFezi Emnyama iyamnyanyisa, nokuthi sizwe uphala wakho ngalolu daba ukuthi iphathe kanjani uma ubona ngempela yena into abaseDubai osana khipha ingoma yakhe ethi Usibali enyanye kanje egundleni zokuxhumana. Kanti udaba lokugcina ojabulisa abantu abaningi lokuthi umfoko wakuphosa kwenyazi isishilizi igcwame elisha selimemeze ngokusemthethweni ukuthi ngempela nalo lisendleleni manje liyosupporta yena umfowabo Hliziyo Zogoba ungize umfowabo Mchunu, njengoba sazi ukuthi ungize umfowabo Mchunu usesitokisini ngeqala lokuthi usola ukuthi uguguzela abantu ukuthi beyotapa bephinde becele phansi izitolo, okuyicala ngempela elizoba khona esukwini namhlanje olile eGoli. Amabhinqa amaningi aphikele kulo icala. Abantu abaningi bashayela ihlombe lesenzo segcwame elisha ukuthi likwazi ukuthi liyo supporta yena umfowabo Hliziyo Zogoba njengoba ngempela esesitokisini. kweSimanzonzo lokhu sikulethela khona indaba eshisayo isikhathi nesikhathi, njengoba sazi makukhona indaba evelayo siyakulethela. Till next time, siyabonga.